wathola $80 million. Dollars. This is Daryl Boyd, but because this is South Africa, we will call him Boy. It's fine. Yazini. Asiqale. Ungangijaji. Usuyangijaja manje. Usuyangijaja. Once upon a time we had Isita. We will call him William. Understand ukuthi William wayesekhulele esena 67 esephilela impilo yakhe. He has lived a long time and wakwazi ukuhlanganisa athola isitolo sakhe. And isitolo sakhe was very successful, was very popular, sithandwa abantu. Kwanaye he was very proud ukuthi unesitolo esimenzela imali siphinde size emphakathini. Every day uWilliam wayevuka ekuseni ahamba emsebenzini asebenze ukuthi mase kuvalwa afika asettlise some documents asayinisa stock aqeda goduka phinde futhi the cycle will begin again nangakusasa. He was so happy to run isitolo sakhe. He was so proud of the achievement yakhe. Impilo yaWilliams wasn't that perfect because wayene stress. Kwakhona this group of friends yey'ngane eyayithanda ukungena kwisitolo sakhe izothenga ama-sweets. Manje uWilliam was furious ekutheni ukuthi khona umuntu omnyama othanda ukungena kwisitolo sakhe azothenga. Manje imali ayinqatshwa but wayebagada every chance he gets enze sure ukuthi ugada ukuthi bathintane benzani because abantu abamnyama laba you can never trust them. One day uWilliam wavuka ekuseni waya emsebenzini wavula isitolo. It was a normal day. Kwasetshenzwa abantu bathenga. Kwafika the same group of friends futhi again ngoba babese baziwa ngisho nasemphakathini ukuthi bayathanda ukuthenga lapha. Manje umuntu omnyama avumelekile ukuthenga lapha kodwa bona bafuna ukuthenga ngenkani. Anyways bathenga bahamba laqhubeka usuku and then ntambama uWilliams esethi use-add stock usebala yonke into eyihemnce. Kwangena abangenayo baphethe induku zokuqhweba and then after that bathatha abakuthathayo lapha esitolo and they unalived uWilliams. Let's go back asibuyele emuva. Understand ukuthi in the early hours of January 2, 1976, uWilliam Crawford, a 62-year-old store owner eBuffalo, New York, was found unalived kwisitolo sakhe. Kuthiwa he was a victim of ungenelwa abantu and i-crime scene iyaveza straight ukuthi uCrawford watholakala elimele. Now we fully understand the story of Isita.